Ngaphi ibala lemnyama. Sowedlulile njengale endlini. Ngako Josdale. Ngale Josdale ukuthi. Angangishilo ukuthi sizohamba sibuye. Ukuzonidungula nje. Uyabona umuzi wami seduze. Ukuzonidungula uphi indodakazi? Awulapha naye. Lo muzi omkhulu. Hayi abantu basisho lapha kuma comment. Kodwa hayibo. Uzakhali. Unganaki salwa. Afuna ngasawafundi. Nami ngithi ngiyaphendula ngithi shukuthi akunjalo. Ngaphenduka. Baye bashinta. Nathi omama bethu bazizala bengasebenzi. Yebo. Basikhulisa benganalutho. Kunjalo baba. Ninjani mkhulu? Siyaphila njani? Siyaphila phela. Yeah, I think leyo thingeli 1 room. Ivilo 3 by 3.5 it's okay. Mathandazi kangaka kulezi insuku. Hey, ugcine ngenzanga lutho. Yebo mkhulu. Yebo, hawu kade ngiyini mina. Hawu, ngiyabona madoda nginethuni. Impela. Esinentabeni lesinye umpunga, ukhumayo. Ukhumayo. Bamba lapha ke khuma. Usithole. Ngaphi ibala lemnyama. Abakakhumalo. Mina ngithathile kakhumalo. Yebo. Ulapha eHammersdale khona umuzi wami. Lapha eHammersdale. Yazi ebridge. Ebridge leli stimela umungene station. Uthi uyakhona bese wedlulile njengale endlini. Ngako Josdale. Ngale Josdale ukuthi. Yebo mama. Sikhona njani? Sithi sedlula nje. Siyaxolisa uvele sitheleke nje. Yeah. Sengisele ngemuva. Ngiyabona engizama. Ngithi kunekhona. Angangishilo ukuthi sizohamba sibuye. Ukuzonidungula nje. Uyabona umuzi wami seduze. Ukuzonidungula uphi indodakazi? Awulapha naye. Lo muzi omkhulu. Hayi abantu basisho lapha kuma comment. Kodwa hayibo. Uzakhali. Unganaki salwa. Afuna ngasawafundi. Nami ngithi ngiyaphendula ngithi shukuthi akunjalo. Ngaphenduka. Baye bashinta. Nathi omama bethu bazizala bengasebenzi. Yebo. Basikhulisa benganalutho. Kunjalo baba. Ninjani mkhulu? Siyaphila njani? Siyaphila phela. Umntunga lo simphethe namhlanje. Omunye osijoyinile. Uzakusilekelele usibambisana. Siyabonga mfana. Yeah, so I think oqala ukuthola ukuthi indawo yakho ihamba igcinaphi. Because yeah, esikuzamayo siyazama khona sibazamayo esikuzamayo thina mhlambe eqala ukubeke u1 room. Yebo. Kukhona abaxhasi sibazamayo. So sifuna ukuthi at least sikale sibona nokuthi izokwazi ukuba asikwazi ukuyibhidliza le. Yebo. Baleqalwe kwakhiwa. Kwakhiwe. Then ibisakhona mhlambe le makuthiwa yabuya futhi kwakhiwe le ibhidlizo phinde kwakhiwe. Okay baba. Mina ngazi ukuthi ngizothi umthangala wami nawo. Lokala khona. Bese kuza ngapha lomkhulu ngenza ngapha. Ungawe ngapha mama. Ningawo. Ngabe niphume ngawo. Ngala. Ngala. Yabona nje yona angithi nje njengoba kugawuliwe kanje. Yabona kugawuliwe. Okay. La ngaphezulu Bese unyuka bese. Angithi kuyafakwa. Ngoba ngapha ngibona le ehlezi. Aliseduza. Hayi angeke kwenzele azwane. hayi nginazo ngiyazi zibuye. Hayi nje ungabo ethemba. Hayi ngiyazi nami. Yakhumbula ukuthi konje inyama le. Ungayithembi Mayo izinga elivimbile. Ngoba manje nasikwazi kuya ngale kwedlisi.
kunamatshe futhi. kunamatshe. Konke ivinala. La ngemuva. Cha ivinala. Ngemuva kwale. Kungcono ukuthi vele yabona nje ithi kungcono kule space. noma kulapha Uma lesabona kunamatshe kakhulu ati. Umkhulu uzobasela amathayili amatshe sofike seyiculo. Uzovela abasele nje amathayi. Kwenzeke. Fike seyiculo. okay tape 4.4. Yeah. Eliyazi ukuthi lesibale indawo eziwu2 yabona mhlambe mabe neyakhe mhlambe intombazane yabona kube khona noma kube khona le kitchen nani yabona. Uzobalekile ukuthi sibone space. Yabo. Ngicabanga ukuthi ku right. Lithi iphi le ndawo? Igama lendawo. Okay, ngophi umkhulu kaCetshwayo? Cetshwayo. Oh. So makuthiwa kufika iy'moto la izodeliver ithi yakhe la. ake ngithi nje njengoba uqhamuka laphana kulokhuzana emgwaqweni lo wetiyela ingena njalo nje izofika Maka usungena ngapha lesi stop esiphezulu. laphayana ngithi ke manje na ingena ekhaya futhi angithi Igama lesikole? Ngiyasikhohlwa ke indaba yesikolo. Isola-ke esilula ama-sexual. Andla Nkosi yami. Ngiyakhuleka mfana. Shuthi kusazosetshenzwa-ke la mase ngoba ngempela ispace lesi-right lesi. Ya, umhlabathi. Isona esi-right. Yini umhlabathi uzotholakala? Futhi lapha manje. Umhlabathi uzoba mningi. 700 bese kuba ubawo alphani isimanje omnyama o30 omnyama ya kube i-cluster 7 6 minutes iyala nje eduzane yabona ngasase sipepe tramani oCetshwayo. Yeah, i-cluster 7 6 meter. I-building 7. Yeah, one. I-building 7 3 meter. The building 7 actually open cluster sand, yeah. So okay, so add the quotation. Okay, i-building sand 3 meters. Yeah. Bese ngedela umngeni u3 meter namastone u3 meter. Okay, inhlabathi onayo lapha ngithi cluster sand, sand umngeni stone. Okay, amawindi awu2 la amancane, I think u2 open um1 open. No, lawa izinto hayi aluminium iplam. Asa aluminium encane. Even more 1 open. Athi abo 1 open ukunani. The cheapest one. Ayinankinga. Abe u2. Bese uba isiqapha i-aluminium. Vele iphuma aluminium le cheap. So iphuma nayo isiqapha esisodwa. Yeah, u4 meter, so 4 meter u6. 4 meter u6 lo mayelana bangani. 4 meter u6. I4 so 4. So 4 right. Ipikile u4 inches o2. 4 inches o2, 5 inches o2. 5 inches
ya bese baphela namaplango 5 meters o5 namarafter u5 meters o5 kumile njalo abanye abantu ubheka yena ukuthi mega manxe kahle emgaqweni wala njalo.